Ngibhalele i-show lana ngizocela usizo ukuthi bekwazi ukungena odabeni lolu esinalo. Njengoba ngihlale ngizama ukukhuluma nawe ungakhulumi lutho, kodwa uma ngabe sesisekamerweni njalo uba ney'nkulumo. Ngake njengoba sihlala sobabini nje yintoni isidingo uba uzondibeka kule ndawo uzondibeka kuyo sekugcwele amakhamera kanje ngoku uyabona ngokuthi uzokwehlisa isithunzi sami lento oyenzayo. Njengoba ngisho isizathu esingenzeka ukuthi ngibhalele kwi-show ingoba uma ngizama ukukhuluma nawe awufuni ungizwa, awufuni ukuhlala nami phansi ukhuluma. Yonke into igcina ngaphakathi kwena. Uthandana nami yini ozofaka umuntu wesithathu kule nto sithi sobabini befana basehlalela phansi siyikhuluma. Andithi siyathandana thina soyi-2. Ingoba uma ngizama ukukhuluma nawe awufuni ukukhuluma, kodwa uma ngabe sesisekamerweni instead of ukuthi ufocuse kule nto esiyenzayo ekamerweni ubuyisa zonke iy'nkinga osukunazo uzoyifaka la ekamerweni. Into yethu yesinze ekamereni uzoyithetha komunye umuntu ongazi ba ukuthi kwenzakalani between kum nawe soyi-2. Inhloso enkulu labafo bekukuzolungisa. Yima bafa ngithi lapha yima bafa nangu umntwana wami. Ukuba kuthiwa ubukhuluma le ndlela osukhuluma ngayo manje ngaba sikho la. Yima-ke sisi, yini. Why uzofaka umuntu wesithathu? Ingoba ufuna ukukhuluma masisobabili. Kanye lo muntu lona ukwenziwa ukuzothetha nami apha. Cha na. Ukhuluma ngani manje? Ngiyaqala ukumbona mina mfethu. Ngiyaqala ukumbona. Why usomkhulumela kangaka ngiyaqala umbona? Angithi ungibezile mina uthi ngizokhuluma indaba zenu. And kuyimanje wena uyafika ufuna ukusilwisa awukakhuluma ukuthini nge. Uyangithusa. Noma mhlambe ufuna kuhlabisa mase uyakhuluma. Mamela bafo, mamela uchazele kahle mamela. Andithi yena uthandana nami. Wena awufuneki ngandawo yena befana bawuthini uhleli nami phansi njenga boyfriend yakhe. Isizathu esingenza ukuthi ngize la ingoba wena ufuna ukuhlala nami phansi mangabe ngifuna ukuhlala nawe phansi. Yena benobiza ntoni? Wena uvuya nowabiza uma wakhe noma umnye lantuka yami osisaba silungiseleni. Andikwazi still uyindoda angazi noma ungumuntu wakhe mhlambi andiyazi. Awumthembeni umuntu wakho usuyitshela ukuthi angatshola nami. Wayezobiza wena. Ngoba ukabone ngisenza abanye abantu. Iyo lento ngiyenza ngakhuluma. Ukade nisole ndiyabona seyinguwe lona. Hayi usole into wrong. Iyona into ekwenza ungakhulumi uthini kahle. Ngiyayibona lo le. Kuwe kandiya kahle lundlelayo. Ngikudlela yini mina mfethu ngiyaqala ukumbona nje. Abungamuhle ebengekhe abize wena. Ebelithini into yethu besinoyilungisa soyi-2. Cha udelusional wena. Udelusional kahle. Ofana naye umzekelo. Wakwalungisa naye. Mamela ngabe amathethi nawe. Cha yini udela ukuzubuzwa mamela wena Zulu mamela wena Zulu mamela ngomamela. Uyabona ke nje isidingo njengoba ngibiza ngayo le. Ubuthetha mamela. Ngeke ndithi ngithethe ubuthetha. Kuyangithusa kwayikhona ukuthi uyakwazi ukukhuluma. Ngeke ndithi ngithethe ubuthetha. Cha yazi untwebe ngempela, untwebe ngempela. Uhlala uthule la ungakhulumi. Ngize ngakuletha la kule show le ngoba nakho ukhuluma. Usuyakwazi manje ukukhuluma wena. Usungibiza nangenzulu usuyakwazi ukukhuluma. Uhlala phansi noma umuntu ofuna ukuhlala phansi wena mangafuni ukuhlala phansi mina ngenza njani? Manje nduthusa manje basathini ke mina ke ngoku. Uzobe usathini yini? Angithi nakho uyakhuluma manje kodwa ukukhuluma kwakho awufuni ukulungisa. Yima ngumatifani kamala wena hlala phansi. Cha, wasuyasukuma manje usheshile ukuphakama hlala phansi. Hawu